Angibingelele wafethu. Siqhubeke nezindaba zethu zokulekelelana. Ya. Thembe wonke umuntu uyaphila, wonke umuntu right. Yabo. Ithi asibambisaneni. Siphumeleleni seniphambili. Sikhulume ngedisability. Sikhulume ngokukhubazeka. Hayi yonke indlela ngizoba kakhulu kodwa kubantu bama wheelchair ngoba yona into engiyiphilayo, yona into engiyaziyo. I-disability iningi kakhulu. Ngeke uze uyiqede kalula. Yabo. Kodwa engingakusho manje. Ngabe ulimele nini? Ngabe ulimele kuleli sonto esiphuma kulona? Ngabe ulimele last week? Ngabe ulimele last month? Kodwa into ofathi uyazi sonke sidlulile kulobu bunzima okubona uma buse fresh ngoba ayikho into ebaleke njengaleyo ukuthi ulekelelwe ngalesikhathi usa fresh ngoba mase kwahamba isikhathi kuba nzinyana. Yabo. So into engiyifisayo ukuthi noma ngakuthiwa ukuphi, uyabona sike sihlale ezibhedlela uthola ukuthi awazi ukuthi uzokwenzani, ucabanga impilo, ucabanga ukuphuma, ucabanga ukuthi mase kuthiwa uyaphuma manje kuzokwenzakalani. Mina ngiyafisa mase kuthiwa sengikhulumile kakhulu umuntu okuvakashelayo akushiye nefoni akufakele idatha bese ethi hayi awuyilalelele le ndoda lena ikhuluma nje, ulalele, ufunde, uthathe okuthathayo, ubone la ubona khona ukuthi kuphi wena okuhambisana nawe. Ngobani ayikho into ebaluleke njengokuthi wakhe i-foundation if ufika with-disability ngoba ikuthola ngalesikhathi ungazi lutho, unhlanhlatheka, ungazi ukuthi bawuthatheni uhlanganise nani. Into yokuqala eba khona ekhanda lakho uma ngiphuma manje la, uma ngiphuma la, uyabo. So sadlula kulobo bunzima siyabazi, ingakho ngithi abafowethu basishiyile abaningi kulo nyaka u-2025. Nqwaba isishiyile igengese encane esificile, esifice sikuyona ama-wheelchair aphinda futhi asishiya. Yabo. Ngithi angikhulume ngixoxe ofikayo kule mpilo mhlawumbe olele esibhedlela obheke phezulu, okugaxwa ama-weight, oyi-quadriplegia, ofakwe iy'nsimbi. Khona iy'nsimbi ey'fakwayo zingena la zithi uhleshula inyama ngapha, uhleshula inyama ngapha. Ufakwe iy'nsimbi ey'cijile la ey'ngena zithi ngci la ethanjeni kuwena. Bese yifakwa ama-weight, mhlawumbe la i-weight mhlawumbe kangango-15 kg or 30 kg, 20 kg. Asendayo. Akudonsayo ukuthi uhlezi i-spinal cord sakho siqondile kanje. Yabo. Yabo mina la ngineshashalazi. Ngobani ikhanda lakho lihlezi limi kanje. Yabo. Uma ungilalela kahle kuzolunga kodwa. Yilokho engifana ngikutshele. Sharp.